Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Ithinta isithabathaba somuzi wakibo kakhuzani ke lapha nawe ingane zakwethu. Awuposte lapha einkundleni zokuxhumana. Ukhuzani eveza umuzi wakubo lapha einkundleni zokuxhumana. Umuhle lapha nawe ingane zakwethu. Kukhanya ama light wena owabona ibhalitho lapha nawe ingane zakwethu emzini yomntakabani. Ngaphezulu kwipost yakhe lapha ukhuzani ubhale kanjena uthe noma ngingahlala emkhukhwini eGoli kodwa ngakhile ekhaya. Umyalezo ke loyana wengane zakwethu osengomeni yakhe edla umhlanganiso kulezi insuku ethi noma ngahlala emkhukhwini kodwa ke ngakhile ekhaya. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane lapha kwi comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Mawumusha ngiyacela ucinezele subscribe cinzene nebell ukuze uzothola njalo ama notification mas posta ivideo entsha. Angizange malu mntana wakho